7, talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Okay, asibingelele sohlaza sibingelele mnomzane umthiyane nomlaleli ke weGagasi FM nombukeli futhi ngabe YouTube noba uye kwiTikTok. All right, siyabonga kakhulu. So kuyenzeka uthola ukuthi kunephupho ozothola ihliziyo bekulibuya njalo njalo. Kodwa futhi busuthola lelo phupho alizi kahle. Uyakwazi ukuthi ulivale. Maningi amaphupho aqhamuka eletha umlayezo oyingozi. Lo mlayezo oyingozi lisuke lethwa yithonga elihle elifuna uphaphame bese uyayivikela. Yes. Ikhona ke indlela yokuthi uzelaphe. Ikhona futhi indlela ukukuvala lokho ngoba phela uma ungakuvali kusho ukuthi lobubi obuqondiwe ileli iphupho noba lamaphupho alethwa ilesidalwa esuke siwaletha kuwena ngaleso sikhathi kuzoqhubeka. Okay. Mhlawumbe amaphupho kanjani nje kufanele nje mhlambe isibonelo nje. Yabona isibonelo yabona mawuzokuphupha umuka nomfula. Mawumuka nomfula uthola ukuthi amanzi akhona adungekile. Ngesikhathi umuka nomfula uphaphama impela ubone ukuthi umfula umuka nawe uyangeniswa uhamba nawe. Lelo phupho liselesha ukuthi khona umuntu okubiza ukhambeni lamanzi amnyama ngemumva. Uyakuthakatha. So uyakuthakatha. Ukubiza ukhambeni lokho ukuphehlwa kwamanzi. Ngalesikhathi ekubiza ukhambeni yena ufuna impilo yakho iqale destroyeke ngaphambi ukuthi ufe. Okubalekile kufuna uvuke wena manje idlozi akusesekutshela ukuthi akulungise umsamo ngaloku yemsamo yophahlela idlozi noba ukushisa impepho ukhulume nedlozi noba ithongo lakini ngoba lingcolile alukulethu ubuhle ingakho ubona ukwalize emanzini anodala. Omunye uthola ukuthi uzothi uzophupha ayiphuphe mhlambe ekhulelwe makumuntu wesifazane. Makumuntu wesilisa ayiphuphe enza ucansi nomunye umuntu wesilisa. Yayizwa lonto. Noba phupha izilwane isikhathi esiningi ngaphela ubusuku kwenzekanga. Labo bantu basuke bephethwe isilwane. Kubethunyelwa ngalezi zinto ekuthiwa imoya yasebusuku izilwane ezivuka njengabantu kubona. Owesifazane nje mephuphe ekhulelwe usuke nesilwane lo muntu. Ngoba kushuthi mawukhulelwe uyazi ukuthi impilo yakho ayibi straight kakhulu abantu besifazane bayakwazi ke lokho. Ayibi normal impilo yakho. So ke egcineni fanele lokho futhi ukususe. All right. Ukuze impilo yakho iqhubeke ngendlela efanele. Alright, umnyathi ke uchaza ngeimpawu amaphupho okumele uwagade wabhasope unelakho nawe iphupho ngizoqala ke ngithathe eSydney uNana waDlamini uzosho nje iphupho and then umnyathi uzolihlaziya welcome to Gagasi sabona nana. Sanibona njani? Siyaphila njani ungaphakamisa ivoice nje khona sizokuzwa. Sanibona njani? Siyaphila njani wena? Siyaphila nani. Ngicela ukubika la namaphupho ayi3 but mafitshane akamadanga. Elokuqala ngiyaphupha angathi ngisihlane ngigqoke isiketi esibovu esinamaqhekeza emnyama ngigqoke ingwe emfitshane eyijazi inesihambano esimhlophe nezida ezimhlophe emaqaleni. Elesibili ngiphupha angathi ngiye komama ngathi ngilo mama xa ngifika kule mama lo mama angathi ungibamba la emhlane inhlaka semqaleni uphuma into engathi iyelo ayithathe le mama uzoqhamuka utata ogqoke ibhukhe emhlophe akaveli kahle lapha amandla athi hayibo uyisekela ngesithilo sakho sihambe kanjalo. Okay, kubalekile kumadlamini ngeke imthakazeleke ngizogaxela. Okubalekile lokho uma ephupha lezinto ayigqokayo ezimibalabala inkinga yakhe unemimoya yokuthi uyethwasa yokuba isangoma. Uyangizwa ngithini? Ingakho lamajazi ewaphuphayo neziketi ayinxibi ayigqokile zihamba ngaleyo ndlela. So okubalekile nakufuna alandele kodwa mangizwa ulimi lakhe engathi ukule ndawo le engazilutho abangazilutho ngokuqaliswa kwemoya abaqhamuka sebenza umuntu bamthwasisa ngaleyo ndlela.
kodwa okubalekile akasukume ahambe ayethola umuntu ozomlungisela noba akuphahlele lokho ngoba naku phela naleli phupho lesibili njoba ephuma lento eyele enkabeni inhlanhla leyo yakhe ngithola ngithini ingakho emxwayisa lo ufikayo ukuthi indaba uvuma umuntu abaleke nesiphiwo sakho yayizwa lento ngeshayo ngoba baxwayisa ukuthi angangeni noba aye noba ubani umuntu ofika amcwisa isiphiwo sakhe ngoba egcineni ithongo lofulathela kunomphela bese ngene ngene so bude bamvula amehlo kahle yes all right sure sebongakona nayo ikhophi yaphenduleka uzothatha ulungelo Dlane from Kamashu sobona lungelo njani siyaphila wena ikhona mfowethu yes lungelo ngithi cela ukubuza la kubaba la iphupho engeke ngaba nalo ezukwini idlule ngiphuphe engathi kunomama nomuntu owesilisa behamba ngeemoto ezihlukene bezilandela lezi imoto lezi then lo munye umama usote ephakameni ubaba ayimbona ukuthi usontafe then bese kuba ngathi lo bajahana ngazo lezi imoto banokuxabana so bese kuthi lo mama lo bese imisale imoto engaphambili bese iyama le moto engaphambili bese yehla kwehle nalo wesilisa bese bedubulana khona lapho ukuthi umama lo adubule lo wesilisa bese yashona then bese ethi ngifuna ukudubula nalo ohamba nako uzocisha ubufakazi bese eyamdubu esethi lo munye ayungangidubuli mina ngicela ukuthi okungcono ungigwaze ngommese bese ekhipha lo mmese amgwazela ngemuva ekhanda then ke ngithe seliphela iphupho kwangathi sengisekhaya ngithi la kuliye kwaNongoma le nyama le sengathi ngidla inyama yenkomo kodwa futhi engathi ngidla libona laba abantu akade bedutshula angazange ukuthi uchaza uthini lokho okay Mnyati iphupho lakhe lichaza ukuthi kunabantu la emndeneni wakubo abafa bexabene badinga inhlambuluko so ke lesikhali futhi sangena ngaphakathi ngesandla sasekhaya kufanele kube nenhlambuluko ngoba uma ingenzeki impi yomkhokha izolandelela uma ke esefika ekhaya engathi udla inyama yenkomo kusho ukuthi khona umuntu ngempela uma bengaphakama ozoba isisulu sokuthi athathe umphefumulo wakhe impilo yakhe ifike egcinene ngenxa ukuthi kulwa le yanhlambuluko yesikhali esangena ngelokhuzana ukuthi omunye ubekuvathile ngokwesikholwa besukelana ngeemoto ingozi vesukela ngeemoto kodwa iphupho verse umongo walo awukaze uqale eqaleni uhambe nawo kuze kuyofika egcinene ingabukho uhunyusho lungelo ungaphendula kule ncazelo oyitholayo hayi uqinisile khona vente efana le ukuthi since sizingane kasazi ukuthi uma ngabe wenza into kumele uqale iphi ugcinwe usushonaphi kodwa khona kukhona ukukhuluma okanjalo esikwaziyo okwakhulunywa abantu abazizalayo then basebehamba emhlabeni so ukulungisa esingazi singaqala kanjani right so Umnyati uzoshare ama numbers ngasecineni ibhathi ingalungiswa kanjani ukuyilungisa ngoba into yasekhaya sefanele babheke izindlu lezi ezayixabene emakhehleni ngoba abazali abasekho bese bona behlangana ngokomndeni bese ke emva kwalokho bathole umuntu ozoba coordinator kulento abazobe beyenza yabo so ke abahlanganise mayiqeda ukubahlanganisa bagonyululelana ngoba ngesikhathi bakhuluma konke lokho okwakwenzeka eqaleni ba relieve laba abantu abashona bexabene bese kuba nezilwane ke ezithize lapha nalapha okukhomba ukuthi ke ngoba kwakuyingozi vese khona la kufanele khona kugezwe ngisho inxeba elangenayo. Alright, indaba yesintu on Gagasi FM sizodonza kuzoshaya u8 mosana kusijoyina namhlanje sikhuluma ngamaphupho uzonje nephupho lakho bese selihlaziya we have a expert yamaphupho esintu la expert uThulebona Mnyati and we are on TikTok njengamanje you can join us there nembuzo yakho ngizoyithatha and ku 0861596596 This is indaba yesintu. Nginomuntu nami kodwa manje ikhaya alright manje ufuna ukuthi untshontshe ithako le ndoda eyazenza ibiyela umkayo uyisebenzise kuwe cha nami ngiyangivuma ngasatha yini ekudonsa kuyena umuntu nothando ngempela abantu abadala bofike bakugweme insizwa yakini ingane abantu bakini labantu bakini sasa umphumela waleyo nto ngeke ube muhle ngoba njengoba siphile emhlabeni asiziphileni thina siphilela amathongo kufanele ukuthi lo mfazi uthandana naye umuntu lesidwaba somuntu
osiphenyayo ubalekile ukuthi uhlukane nalo kahle ngayithatha njengomuntu osemathambeni ofisa ongenza noma ngayini ngoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku Gagasi FM The sound of KZN. Funda to be a fundi on Ezomsamo isiko nokusiqaja indaba yesintu from 7 to 8 kusihlwa Gagasi FM. Alright, and TikTok kunomkhize obuzayo la. Lately nginokuphupha inyoka eziningi ezigreen ezinamabala but azingilumi. Mnyathi akajabula uhleli nethongo lakhe yena akaliphahlele nje kuphela abo uthi lidingane yini leli jabulela kangaka yenzayo la engenzi kahle khona kuphi ukuze liqhubeke noba naye finish. Okay, so ichazani lekhala yenyoka egreen enama sports. Inyoka egreen enama sports ichaza ukuthi idlozi lakho so elihlambulukile lingenankinga ikakhulukazi ama sports akhona ama emhlophe. Oh yeah. Okay, so uma ngabe ukuthi uyayibona ke in real life now impeleni inyoka enjalo ke eyilombala kusashinto efanayo. Kusashinto efanayo futhi ungayishaya ngoba ayilwe. Ungayishaya ngoba makwayishaya khona elinye idlozi elingakuphula ngisho umlenze. Ngoba usukushaya bona. All right. Ngikuxolani imithetho nawe Siphingo. Sawona xolani? Yebo sendona but sure sekumukela welcome to Gagasi. Ngiyabonga. Ngicela ukubuza la kubaba. Mina ngike nganenkinga la nginomuntu engibambisene naye empilweni ngokuthandana. So bekade ngingasebenzi yena esebenza. So uma behambe eyohlola mhlawumbe eyohlola izinto zakhe kuthiwa hayi no umuntu uyeza uzoqhamuka kwaba ngaze ngawuthola umsebenzi ngahamba naye kubo ngayokhokha. Kodwa before ngiye kubo ngiyokhokha ngaba nephupho ngiphupha ngila akahlala khona kungazathi kunomuntu engimbonayo ophuma endlini yakhe umuntu akake wazwana naye. So emva kwami kube nomuntu okhulumayo othi angizwe ukuthi uyamazi umuntu lo ngithi mina ngiyamazi ethi umazi kanjani ngithi ayiwake wazwana naye ethi ke hayi angisho ukuthi njengamanje basazwana kodwa bengifuna ukukutshela ukuthi naba ke bazwana naye basamfuna bakhona nabangazange bezwane naye abasamfuna sekukuwena ke ndoda ukuthi wenze njalo. So manje ngokukholelwa ekuthenini mina ngisabe ngazi ukuthi ukuthandana kwabantu kusuke kuvumelana kwedala zabo bobabili uma ngabe behlangana ngokunjani. So ngumuntu osaba ukusebenzisa izinto ezifana nemithi ngathi ngiyabuza komunye wangitshela hayi kumele uthole izinto uqinise ikhaya wenzeni manje ngiyakusaba lokho ngayo. Okay. Okokuqala unenhlanhla ngoba kusho ukuthi imbange zakhe zisamlandela lo owakhe weze uxwayisa ithongo lakhe shuthi liyaphila akakuvumela lokho futhi yakushayela ihlombe. Kodwa ke lokho kokuthi ke kufanele enze njani kanjani ukuze ke laba bangakwazi ukumzuza hayi ukuthi kufanele amdlise hayi ukuthi futhi kufanele enze ntoni kodwa kufanele baziqinise bona bobabili ngoba kusho ukuthi khona la bezama khona ukugadla ithongo limvikele ukuze ke ithongo lingagcini likhathele liphelelwa amandla abaziqinise ubabili bavale konke ukuze egcineni impilo yakhe yabo iye phambili ngaphandle kwamathandabuzo. All right, 7:24 indaba on Gagasi sihlaziya amaphupho namhlanje kwindaba yesintu. Ngizothatha Malinda mji yakho nawe eMnambithi. Sabona Malinda. Sabona Mr Alex nobaba umyadi estudio niyaphila. Siyaphila kunjani kuwe? Hayi sikhona futhi. Sure. Cha kokuningi futhi engicela ukubuza lapho kuba kumyadi. Bengicela ukubuza ukambe uma usuke uphupha intuthwane zisho ukuthini intuthwane wese uzuphupha mhlawumbe sezikhamba ngisemzimbeni uphaphame ukuthintithu ngicela ukuqhathiseleka lapho ngiyabona. Ngicela ukubuza zimnyama nobomvu noma ibomvu noma ngasakhumbula umhlonisha kodwa nje bekuyizintuthwane angisakhumbuli noma bezimnyama noma bezi kanjani kodwa nje ngokunakile kwakuyizintuthwane. Uma intuthane zifika ekhaya ziba bovu kuyilezi ezincinzayo umthiyana kusuke kuyithongo eselinolaka ingakho kuqala kwakuthathwa amalahle khanjwe kiwe la khona emgodini wazo mhlambe semsamo lapha la kubekwa khona imbiza dwayi hambani sukani ulakaleni lususeni la alihambe leka sibanibani beliphushele komunye umuzi ngoba isikhathi esiningi kusuke kuleli ithongo leli engelona director lakini ithongo leli lisuke lingene
ngesinxele ngoba lifuna ukuzuza okwakini ngoba lona lali khona emndenini walo alinakiwe. Okay. Uyangizwa? Bese kuthi lezi ezimnyama kodwa futhi ezingancinzi ezihambelayo nje ziright mayihamba phansi kodwa mawusozoyiphupha zisemzimbeni ziyakwazi ukusetshenziswa njengesichitho ngoba usuke umuntu bemathuneni bafike babeka inyama le ebovu enamanoni amaningi kodwa enonile kwaphuma intuthane lapha phansi esidumbweni zanyuka basebemcwa basebemjikjela ngazo. Okay. Nansi impendulo. Hayi kuyezwakala ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Mnyati sengifuna ke manje ukunamathela kuleyo kade uyisho. Ngiyazi ukuthi ayihlangene namaphupho. Yebo baba. Kuyenzeka ithongo kungelona lalo muntu wala ekhaya lalo muzi lisuke ngoba linakiwe kubo bese lizo disrupt izinto komunye umuzi. Kunjalo nje mkhulu. Ingakho ake ngithi Mthiyane uzokuphuphe umuntu amakhehla ke nawazo ngehlamba ugcina kumkhulu wakho uyabona ngale kamkhulu wakho awazi ukuthi bemi kanjani bekheke kanjani kuzoqhamuka umuntu ozothi mina ngumkhulu wakho kodwa angazisho igama yabona ubaleka nomlando manje ukuthi uma usho leli igama egcineni uthi uyabuza akaziyo yabona uma usumphupha lo muntu athi hayi ngicela mfana wami ungihlabele inkomo ngasala hlambe empini yasesandlwane mhlambe ngasala empini yasencoma yabona so ke lo muntu lowo uma ke wasuka wahlaba ungawutholanga umlando wakhe watatazela okwazi ukuthi into zakho zobheda zonke ngoba egcineni usuke kungene lo seceleni ofika lapha emzini wakhe antungashathi ngqu abamnakile mhlamba ayikho kwandlela yokungena yabona abese fika kwena uzontshontsha kuba wena uyazenza izinto zabantu abadala la kini. Alright, so lento kushuthi ke ungabi umuntu ohlala njalo responder to amaphupho etheni khona umuntu ofike ngephupho khona ubani akubona bonke abangabakini labo bantu ngaphandle makuzofika umuntu ozoyichaza athi hayi mina nguthule bona wakamnyati ngisho kumzukulu uzothi mebuza ngothulibani bayamazi abese ngidweba ngokungibona ephuphweni bamazi like abese kuyenziwa lokho ekudingayo. Okay, all right. The question live ekuphel on TikTok ngicela ukubuza la ukuthi kusho ukuthini ukuthi uma ngabe nicabana nomuntu wakho and then ebese ehlelwa imoto uthola ukuthi imoto yakhe izoshayisa njalo uma ngabe nixabene kusho ukuthi uba nezinkinga umuntu wakho. Yabona uma kuukuthi umuntu wena ulethwe yithongo kuye ngaba owesifazane ngaba owesilisa egcineni manixabana ithongo leli likulethile liyakudikila makuwena unechuku bese ungena enkingeni ngathi angithola ngithini ngesikhathi likudikila nje uzongena enkingeni wena manibuyisana futhi impilo yakhe ithi back to normal. Kanti futhi kuyenzeka futhi ithongo nikane bese kuhlambe uneyinkinga eziningi ufike wena kade unotho ukudestroyeka konke kwakho ngenxa ukuthi kuhlanganele okwalo kwafika ngapha kwadiliza okwakho yabo lento iba uvice versa kakhulu. Yeah. Yes. All right. Nokulungile ngiyakuzwa Mnyathi. 0861596596. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. All right. Uhlelo lolu uzolithola i-podcast yalo mawuya nje kwi-app yeGagasi. In fact all my interviews moke weza uhlelo nje Indaba you must know ukuthi leyo ma interviews uzowathola mawuya nje kwi-app yeGagasi uzofika wathole khona ma podcast ohlelo. Sanibone Gagasini mina ngisabuza ngiphuphela ngisemanxiweni la esasakhe khona kudala so ngilele empedeni kodwa ngingale kocingo eduze kwendlu wama kwaqhamuka inkomo ebovu yafike yadudula umbhede ngawa phansi ngathi ngiyavuka ngiyazabalaza kwasho ukuthi yawuhlikiza umbhede angazi ukuthi kuchaza ukuthini lokho ngichazele nje ubaba Mnyathi. Alright Mnyathi naliphupho. Okay mayiphupho esenqule elidala kodwa akekho endlela ungaphandle ithongo linolaka leli lamakhehla kubo ingakho manje selilwa naye ngoba kushuthi alilandekanga lapha ya enxiweni elidala kiwa enxiweni elisha
ngakho kufuna abaphakame bese bekulungisa lokho ukuze ulaka lingaloku liqhubeka ngoba makuqhubeka ulaka bakwethu kuba nokukhala nokugedla kwamazinyo emndenini. Okay. Sanibona abasazi bami studio Khayile zacela Richmond bengicela ukubuza lana ukuthi ukuphupha umuntu ovela osashona uphupha nibe sengozini nobabili bese kuleyo ngozi usinde wena ashona yena ukuphinde futhi uthola ushona nje lengozi leyenzeka uthola imoto ingena edamini endaweni eyidamu enamanzi angcolile uthola izidumo sezidakulwa khona sezidawula wena nabasindile nezihlobo zalabo abashonile ngabe kuchaza ukuthini ngibonge ngisazophendula kusuke kukhona umuntu lo muntu osuke eshonile uma kuwumndeni khona umuntu osuke sethatha inhlabathi yakhe lapha ethuneni wahamba ifaka okhambeni wasenza lento ekuthiwa ukuphehlwa kwamanzi uphendulwa kwedlozi egcineni ingakho manje emethu yakulanda ithongo wena liyakuvikela usukusaphila egcineni gcina kufa yena ingakho ebona namanzi lawa aphonseke kuwona bebatakula emanzini adungekile angcolile ileso simo ke abhekene naso mfowethu. All right, Indaba on Kakasi, we are live on Facebook. Follow that page, Indaba with Alex. We stream Indaba live there, and now we TikTok Indaba as well. Ibingelele sohlaza nokubaba umnyado ohlelweni ngicela ukuba anonymous ngicela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha ngathi unethwa imvula nje kodwa inetha nje kahle hayi kakhulu nayo ngathi uyakenjoy ukuthi le mvula iyanetha engathi namanzi amhlophe like ice iqhwele emhlophe kodwa nje inetha kahle bese ngicela ukubuza futhi elinye ukuthi kusho ukuthini ukuphupha uphuza nje itiye bengaleli itiye uliphuzela nje esibayeni kunabantu obanithelele itiye nje sibayeni ngathi ibhizi kuyaphithizela. Okay, siqale ngale imvula. Emvula umfowethu akakhululeka ithongo lakhe lihlambulukile liclean. Ingakho imali limnetha imvula yakhona injengamaqhwa lento ethu isangquma yabona kodwa umbala wakhona hayi ngoba esuke isangquma ngqo. Yeah. Bese mawuya mase phuphe phuziti yesibayeni isibaya indawo la kuhlala khona amakhehla ithongo labesilisa bomndeni. Njoba baphakela ke nje kufuna bona enzele nje bonke abantu angabizi umuntu oyedwa abesenza nje itiye labo bonke abantu bakubo abamakhehla ngoba akubona besimama abamakhehla kuphela. Ingakho ebona eliphuza nesibayeni aphinde ababele nabo esibayeni ngaphakathi. All right. Indaba on Kakasi sihlaziya amaphupho now. My guest is Dr. Thulebona Mnyadi, expert in traditional expert. Yes, was izinto zesintu. Namhlanje ke sihlaziya nje amaphupho. Ufika uze nephupho lakho ku 0861 596 596. Ngiyawathatha nama VNs as well nje buwe zeqhamuka. Ngithe notice ukuthi ama VN engwadlalayo ivoice note nje clean ethule ngenawo umsindo ngemuva. And emfishane futhi half a minute. Uyithumela ke VN ku 0638399959. You can watch this conversation ufake nembuzo ku Facebook. We are on Indaba with Alex again na ku TikTok as well. Okay, naleli iphupho la elivela ku Facebook. Right, umkhambisi lo. Ngihlale ngiphupha ngidla inyama nginikwa ilunga lomndeni. Kwesinye isikhathi banginika ngisho inyama engaphekiwe yangaphakathi namathumbu. Ngibhlungu emoyeni wami ngalento. Amandla okuhamba abantu ababonayo anginawo, bengicela ningisize. Bhasopa mfana wami, makumfana, makumwesifazana bhasopa ngane yami nobandodakazi. Okubalekile lokho bamdlisa nje bafuna ukumthola ngopoison and bamfuna efile. Kubalekile kuyacaca nje lokho kuthepha. Ngakho ke yena kufuna avike leli phupho kuphela. Ukulihlola kubalekile kodwa nje njobe edla inyama azagcina edla yonke inhlobo yenyama nje hlaza. Bamdinga efile noba bafuna ukuthi kube khona into olandelelayo emndeni nashona. Ingakho yena ephupha edla ngalendlela. Akabhasobheke nje aqaphele. Sure. It's 7:37. Ngikuthanda Zulu eDube Village. Sabona Thanda? Yebo sabona futhi. Yes, siyakumukela kweGagasi senza amaphupho namhlanje. Yebo ngisizeni bafowethu. Ngibingelela ubaba Mnyanda lapho. Siyaphela mfethu. Yebo baba. Ya ngiyake maphupha nje baba ngizokuthatha la sekufika khona. Ngeke ngaphupha ngathi manje ngikwi-construction site kuyakhiwa yabo. Ngathi ngifuna umsebenzi bese qhamuka umfowethu osashona ongilamayo.
athi mengimbuza ithi awubafu khamba kanjani athi yena mfowethu mina bathe bazongibiza la uma sekuphakeme akushutha akathi khona into efanele iqala iphakame le construction bese bayamthatha kuthi kusenjalo futhi ngibona ukuthi mase ngisesitolo thizeni lesidasi ukudla yabo ngithethisa umsebenzi wakho ngathi ungiphathe kabi bese kubizwa imanager yabo ixoxa indaba kuthiwa ngibuye kubuye mase ngiyabuya ngakusasa kuvele iqhalise ngathi mase kuqhamuka umfowethu ke manje sezongitshela ukuthi hey lapha bangixoxile refer la kade ngithetha khona bese ngibona futhi kunezalukwazi ke sasekuthi sekhona uma uhleli nalabantu abantu besifazana abadala isikhathi useyachaza ukuthi hayi usibanibani basibala ngamagama sonke yabo bese bonke labo bakwazile ukusebenza besebenza bayakwazi ukusiza la ekhaya kanjalo yabo but thina sesele sobabili nomfowethu lo omdala izinto manje ayihambi kahle kakhulukazi nasematokhweni angazi ngabe lephupho lichaza ukuthini wena kukhona la ubambe khona ku construction cha baba akukho baba umsebenzi wami nje uhlukile angikho ku construction ngoba performing art okay umfowenu yena wenzani usashona lo mncane lo ngisikhuluma ngaye baba okay ukubalekele lokho mkhulu njengoba umfana omncane yena esashona uyanisekela uyayibona inkinga ekhona kunina ngokudonsa kanzima ekhaya uyangizwa ngizwa kahle njoba ibona nje ingakho manje ubona nomama wakhe exoxa nezalukwazi uyangizwa ngithini ethi nina manisebenza esikhathi esiningi nenza ikhali phumelele izinto ziyenzeka uyanqusela ukuthi akambe ngabe khona umuntu ozoswela umsebenzi khona ikhali zokhula uyangizwa ngithini ngizwa kahle lokho kuthetha esitolo hayi umqhantela wephupho lo omkhulu okay baba ngiyakuzumba lapha sigcine nje isalukwazi ngibahlela lezi nyawo impela ngathi besincengela lo mfowethu ngathi bayamxosha manje laba bamphethe so bencela thini hayi abangamxoshi ngoba naye meme khona amasenta awatholile uyasiza ekhaya beze sibala sonke idlozi baliphazamisa kancane kodwa futhi lisenamandla okunilekelela nina sukumani nibheke ukuthi nilisekela kanjani right ndaba oneka kasi right 740 isikhathi leso right thumela nje iVN yakho ku 0861 596 596 ngizwana kuma VNs as well 063 839959 I'll go to the calls now and ngemukele uThembi Xulu sorry konke ngiphazamisayo la and I'll fix it now kodwa ngizoyilungisa ngokusheshsha ayingazi kahle ukuthi ngubani Thembi welcome to Kakasi Mnambithi Ngiyabonga Oh naso sekulungile yes sekumukela kunjani kwena Ngiyaphila ngicela amakubuza amaphupha awuthubhuti nginokuphupha imfula engiyaziyo sometimes suke kumele ngiwele kuyona ngingene kuyona kodwa ngesikhathi futhi inezilwane zamanzi ezingamakhalazi bese lesibili nginokuphupha ngigida nezangoma sometimes kunezayoni phakathi nezambatho nginokulibona zamazayoni bese senginokubhodla okusapisayo ke nje emuva Right Mnyathi yima nje kanjalo sisi Okay sisiwami ngicela ungathuki wena imfulo oyiwelayo ingcolile noba enamanzi aclean isuke inamanzi aclean kodwa nje imfulo engijwayele ngiyaziyo Hey idlozi lakho liclean futhi amakhalazi ezilwane lezi zasemanzini owabonayo ashuthi idlozi lakho linawe futhi uzothwasa noba yinini ingakho usubhonga wenza yonke into lapha nalapha wena sukuma uyothola umuntu ozokwenzela ukukhamba lemimoya ngaba amagobongo ngaba ukhamba elizocacisa ukuthi falshone ngalaphi ukuze ithongo lakho likunika indlela yokuqala ukwethwasa Yebo ngiyabonga kakhulu Danke baba uyaphenduleka ma Yebo ngiyaphendula ngiyabonga kubhuti All right thank you Siyadlula indaba onekagasi Ama views expressed on Indaba are not ama views eGagasi FM Your views your Indaba All right let's go to Themba Ngongo Emlazi Themba welcome to Gagasi Yebo Hayi but ngeke sizwane nje kunomsindo siphazamisa ngemuva angazi noma umuntu okhulumayo lo memezana Isimtishile kathi ngixolisa. All right no siyabonga sekumukela kweGagasi. Yebo Alex unephla no Dr. Mnyathi. Siyaphila phambuka unjani wena? Siyaphila. Nginenkinga lana ngamaphupha ngizothi mabili noma mathathu. Lokuqala nje ngizele ntunja ngumuntu okholwayo njengeNazaretha.
so ngiphupha engazuthi kuthiwa asambe soklina ithempele njengokujwayelekile mekuzongena umhlangano sesiyaklina ithempele mangifika lapha ethempeleni iNazaretha alungile ethempeleni ngawufaka uNazaretha kube ngathi ngukhohliwe yes kube ngathi ngukhohliwe ngifike ngani mangizothi ngifakile ivest elimhlophe then ngizombatha isteso sothi i-throw emhlophe noma inantsuku ngicela baba umnyade yazi inantsuku ngifakela emahlombe mengingena egate la ngena khona abagcotsha kunomfundisi ogoqile lapho ugoqe phambi kwegate ngingena la ngena khona injalo suthi mengisengaphakathi awuseqediwe ukusetshenzwa ukuklina mase kube khona umshumayeli ngala ngibekelela umshumayeli ngibheka phambili nangomunye umshumayeli omunye umfundisi futhi wakhona enkundleni engiyengimusho hayi kusone tuzo lakhe ngibingelele kube ngathi khona siyakhutula phansi base sakodwa yabona hlasusa ukuthi lapha akusekho seqedwe ukusetshenziswa hayi baba ngiyabona kube ngazuthi kuyaphela sekuzothandazwa mase kuyaphelula umsebenzi mase siyagoduka senjalo kuba ngathi sesiground then ithempeli futhi kube ngathi silingungile thina manje siground manje ngathi silingungile umfundisi lo ade kuqaphe egate usethi ayingathi asijwayeleke lokho kwenzakala ubona Nkosana lapho buka mina hawu lendoda uyaphela indoda ayifaki nansuka ngimbathile nansuka ngifake nevest okay ungeniwe mkhulu wena umNazaretha njengoba ukukhohlile ubona ngathi ukukhohlile usufaka ivest wasufaka nansuka yakho ke leyo mkhalami okubalekile lokho wena umNazaretha bukuwena kodwa futhi nethongo lakini liyabemukela bona umNazaretha oyibona kodwa kufanele uwenze lento yemimoya uyangezwa ngithini ngoba ithongo lakho likhulu lifuna ukuthi wena likusebenzisa kodwa maso ungenile emkhakheni wokwenza imimoya ungayishiyi inkolo onikwe yona yomNazaretha kunjalo nje mkhulu ngiyabonga baba umnyadi ukuthi okay nesiyabonga kakhulu mfethu asenze kanjena ke umnyadi uzoyishiya inamba nje ngokusheshsha mase siqeda ungabulunga wena uyilungisa and then uzoshiya ama numbers akhe ngasecineni esihlaziye nje amaphupho and elakho ungeza nalo ngizolithatha ku TikTok we are live there ungakwazi ukuthi usibone khona ku TikTok yendaba and then on Facebook as well Facebook indaba with Alex lapho sikhona streaming this nama comments ngiyawathatha khona ngizothatha ke umxoliso kwendlovu eThekwini ku 0861 596 596 sawubona mxolisi sure kanjani hayi kanjani yaxayima somxolisi yebo ke cha ngifuna ukubheka lana Alex ubuza kuba umnyadi ngibekele bamnyadi ngihambile langa cha ukuthi ngeke ngaphupha la nje ngathi sendlini thizeni manje ledlu kunamanzi ngekhathi kunamanzi amhlophe lamanzi then kusesenjalo mase ngibona unyazi yabo unyazi lume ngathi sekusedamini but sekuphakathi limi ngathi kuyigqobo lokuphatha nalolu bhoko lakhe ligqoke ilentozana lezi ngubo zabo unyazi ebomvu so kudlule lapho kuphundile kodwa masangathi lamanzi ke ngiyawadedela bese nayi niwaphathe lo mapipe lawo ukuthi sivula amanzi uzakwazi ukuphuma ngembuzi zakhona ningawadedeli amanzi wakona wona ayiclean then after a week phinde ngiphuthe mina sengigqoke umNazaretha kodwa wasekhona uNazaretha oneyiphika ozakhona lezeyimile futhi umNazaretha omhlophe qinisa enkolweni yakho umNazaretha mkhulu ithongo lakho hamba yakhona bayakubisa shona khona mkhulu angile this week ngayonikela nje ngasinikela lesonto siphuma kulona njoba ngisho nje shona khona mkhulu kunamathonga ke nakudonsela khona wena ufike lapho banikelele bese futhi uyayikhomitha wena ekuthenini ke uzolihola leli thongo lakhe likudingayo ukuthi ube kuba Nazaretha kuphela bona angahlambulukile azowahlambulula aphilayo futhi aqhubeke kunoba ngamandla phezukwakho hayi kodwa ngoba uzothwasa cha right indaba on Gagas yeah it's Alex on Indaba Alex the only show that allows you to think speak your mind and be heard oh kuluma silalele on Indaba Gagasi FM
Ama-views expressed on Indaba are not ama-views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Sangibona but Alex umashangelo okhulumayo. Bengisacela ukubuza but Alex ingane yasekhaya ithe ingiphuphele la esihlathini sami sakwa left kukhanya ilanga nezinkanyezi nenyanga. Inami ngikhuluphele nje ngimuhle. Ngisacela ubuza ukuthi kuchaza ukuthini lokho umuntu mekuphuphela into ekanjalo. Ungenwe yithongo la konina lume. Ilona leli limphathele inhlanhla nobuhle nobukhazikhazi bezwe nempilo yakhe empilweni yakhe. So ke kufuna ahambe komalome ahamba afika lale nobinzuke ezintathu nobezine eliphahlela leli thongo leli la khona lizoveza ukuthi yini le efuna yenze khona lizomnika la mathamsanqa. Okay, no siyabonga. So ukuphupha umuntu ekhuluphele into enhle le. Uma uzomphupha ekhuluphele kanti uyagula. Yayizwa lonto. Hayi lo muntu usuke sezoyeka. Kodwa uma uzomphupha ezijacile kanti uyaphila fana ukuthi umphupha ezacile kanti ubegula umphupha kodwa esakuloko gula kanjalo usuke lo muntu esazophila iphupho malizoqondana nomuntu liba neopposite uyangithola ngithe ya kufana nokuthi Alex wena ngikuphuphe usuphila umqabavu kanti uyagula hayi sekusele isikhathi esincane ukuthi ziyeke. Okay. Sabona but Alex sabona baba Mnyati ngijabula ukukhuluma nani kulonyaka omusha uNomonde ePortchefstroom. Kinenkinga yokuphupha njalo sekuze kuyanginaka nje kunomfowethu wahamba emhlabeni uneminyaka ewu10 engekho emhlabeni. Qala nje sanda kufihlwa ngamphupha esendaweni engathi ihlathi. Okwesibili ngizomphupha esemfuleni esemilile ngisho izihlahla kwayena. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe khona yini inkinga ngiyabonga. Alright, siyabonga nathi Mnyati naliphupho. Umfowabo njoba ahamba bakhona bazama ukuphazamisa indlu la bambeka khona isithumbu sakhe. So ke kufuna abantu ababamba ububheka indlu yakhe ukuthi ingabe sesesimweni yini akukho ithuna afihla kulo. Ithuna yes. Phela ithuna idlu yesidumbu. Okubalekile ke uma sebetholile bese bayahlambulula ithuna baqede lapho balungise umoya kamfowabo ukuthi ungaphazamiseki ukuze yonke into yakhe ibe yephambili. All right. Sanibonani Gagasini ngicela ukuba anonymous ngicela ukubingelela kuwena but Alex na umkhulu. Ngicela ukubuza ukuthi ngasizwa yini uma ngingakazi ngiphuphe. Ubaba wami washona ngina 6 years angikazi ngimphuphe till today. Namhlanje ngina 37 years ngimphuphe kanye kulonyaka January. Umuntu ombozwe amahlahla ngimbona ngomlenze ngase ngizwa nje indlela wayekade ngibiza ngaye esaphila. Ngicela ukubuza mkhulu ngasizwa yini ngizolalela emsakazweni ngiyabonga. All right. Ubaba wakhe sebemphendulile. Useyidlozi nje elibucindezelekile. Kushuthi wathi efihlwa nje babemcindezele. Useyavela manje eminyakeni yama37 ukuthi ubone engafiki kuyena nje umbozekile akakwazi ukwenza lutho. Yeah. Akasama ukulungisa lokho sesike phambili. Okay. All right. And then now that's kukhona nenye comment evelayo here mawuya ku Facebook Anthony umama ushone kuphele 3 years selokho ashona angaze ngize ngimphuphe and leyo nto it worries me. Iphupho umuntu ongasekho uma ungaphuphi noba ungamphuphi noba ungaphuphi inhlobo njengomuntu ophilayo. Fanele uqaqe lokho ngoba kusuke kukhona abantu okunesandla esithize ngaphezulu sokuthi lo muntu uvaliwe njengomama nje ethi una 3 years akaza amphuphe. Yes. Wavalwa kusho ukuthi ukuze angakwazi ukubuya ekhaya khona bona bengezophinde babe nendlela umama azobalawula ngayo ade abakhulise ngawo umuzi. Ngicela ukubuza but Alex ukuthi mawuphupha umzali wakho osashona uphupha kuthiwa ushone ngengozi udutshuliwe kodwa akashonanga ngengozi washona ngokugula manje ephusheni ngiyathi khona ongibikelayo ukuthi uma wakhe akasekho emhlabeni ushonile and ushone ngengozi njengoba edutshuliwe kudingeka ukuthi umgeze kudingeka ukuthi agezwe nawe ugeze futhi mase ukumgezile naye imbuzi zibe mbili. Uyabona ke umama hayi ngoba edutshuliwe kuthiwa ubetshengisa ukuthi uma wakho sengcolisiwe sekufanele bamgeze uzabe ithongo kabusha
Uyangizwa ngithini? Hayi ngoba mase eqeda ukugeza nabo njengomndeni wakhe bageze nabo ngoba umoya buthunyelwa kubona ufika ubangcolisa unina methu ufuna ukuxhumana nabo. Okay. Kunjalo nje. Right, kodwa ke uzoshare ama numbers umnyati kungekudala before si wrap up. Angithathe uWinnie Mtolo egama lakhe sabona Winnie. Sawubona baba Mthiyana. Yebo sikubingelela ma. Ngiyaphila nami. Bengisacela ukubuza kubaba uThulebona ukuthi ngangiphethe ingane ngiye edolobheni ngizohlangana noanti ephupheni. So wayidlalisa ingane idlalise ngithi ngiyabona sesise post office ufika umuntu oyindoda lapha engathi usakubamba inkunzi. Abantu ke behlehle mina ngathi ngiyithelekene ephethe into egcijile. Ngiyibambe ngizama ukulwa naye ngithi ngiyabona usethaza igazi. Kodwa ngagcina sebanjiwe kamaphoyisa. Manje into engiwarishayo kade idlalisa ingane manje sesekhuhle kuyimpi. Yabona ke okwengane asibeke eceleni. Asiqonde ngqo kulokukommese nokulwa kwempi. Okubalekile kufanele wazi ukuthi ummese make wawuphupha khona umuntu osuke ezama ukuthumela ngezibhobo. Uyazazi ibhobo? Ziyangiphatha vele. Yebo. Impi ke usempini wena ukuthi khona umuntu okuthakathayo ukuthumela ngezibhobo. Uyipost office indlela nje yakhona. Wena lo muntu ufuna ucushwe, uyangizwa? Uthola umuntu ozomcupha lo muntu bese ulapha ibhobo zakho. Emva lokho uzobona nokuthi ubani wenza lokho. Ngiyabonga baba. Danke. All right, no sebonga kakhulu nathi and then ngithatha umxolisi Ndlovu nawe eThekwini sabona umxolisi. Bob Alex ngiyaphila mfowethu baba. Siyaphila nathi mfethu sisemaphusheni namhlanje masana kujoyina sihlazi yamaphupho noDokotela uThulebona Mnyati lolu hlelo uzolithola i-podcast yakho izoba khona kwi-app na wonke amanye ama previous shows indaba yesintu. Ya baba ngicokhe amaphupha awuthu nginokuphupha ngisegcekeni ekhaya ayikho imoto enganayo ngisho isithuthu code 14 yonke into nginayo elokugcina iphupho elifanele ngifikele ngigibela intaba enkulu kunazo zonke ngiyesicongweni ngifice umuntu okhubazekile oyisidala base engibamba inyawo engilokhe kufike izwi lifungasabi ungabaleki kuneziba phansi kuthi angibale ngiyogqinisa benota ngabale kuphume imfuzi malanga yenyoka base iyakhuluma nami isiyabona ukuba ngizodlungisa zonke izintandla zakho angazi lokho okuqonda ukuthi ngoba kuyayihluphekela nje. Okay. Okubalekile mfowethu wena uyazi ukuthi unabantu abadala singavumelana. 1 ekubeni nabantu abadala ngihleze ngiphupha usisi selwandle lo fish kodwa asilalani lokho ngikhula ngisamncane kuze kwathiwa angishade ingane nobabili. Lalela ithi verse phela uma uphupha usisi lwasolwandle ithongo lele liholayo yangizwa njengoba ubaleka nje sebeyakutshengisa ukuthi wena engabe umuntu owumacaphu nakusale ukube wakuvuma lokho kwabo ingakho uhlele ebubheni njengamanje kodwa futhi ke ithuba usenalo lokuthi ungaqaqa lokho ukuthola at least okuyingxenye eyodwa kokuthathu kuloko kwempilo yakho ukuze ukwazi ukuqhubela phambili wena nje vuma ngenhliziyo ukwazi ukuthi ke ulungise zonke lento zakhe ngishona. All right, desebonga kakhulu. All right, ngiyadlula nawe ngiyakuzandile wakamchunu emlazi sabona Zandile. Yebo sanibonani. Yebo ma lithini lakhe iphupho elizohlaziyo namhlanje. Yebo ngicela ukusheshisa ngoba lijani uma ungiphuphele engathi ekhaya umsebenzi umayelana nami engathi umemulo kulo memulo engathi izinto ayihambi kahle kunezihlobo zasekhaya ezo3 engathi sebeyahleka manje ukuthi engathi izinto zami ayisahambi kahle ayikho into elungayo noma ufanele ngabe uyangikhipha samba naye uyena ezongikhipha ngesigcawini engathi naye akasathandi ukuthi ngiphume kulezihlobo lezi ezo3 khona esodwa qathake intambo yaso umama ethi uyabheka intambo engathi namafindo awu7 abuza athi awusibani ngoba le ntambo nje le iqathake kuwena esethi engathi manje uzenza ngathi umuntu edakiwe uthi ayicoshe ayisule ngayo mesula ngayo bese eyambuza lo esithathu kuyena lo wehlobo zasekhaya ezo3 uphi usibani try usebhasini le bhasi ngizophuma ngayo ni. Okay yabona nje amafinda awu7 ukuboshwa kwento inempilo yakho nento eyayifanele yenzeke
ephuphweni uyangizwa yebo okubalekile impilo yakhe iboshwe ngalendlela yokuthi komalume wakho kuxabene ubendle ingakho nomalume seshaya izindiyande ukuthi akukhiphe kodwa futhi kwenzeka kahle ngoba mawuphupha usemcimbini wakho and uzohamba futhi uye ebhasini uyogibela into enamasondo kushuthi ingozi yavikeka ngaloyo ndlela ukuthi ungayi ngoba ukuwawa gcina ukhishiwe waya ebhasini impilo yakhe izophelelezena Okay all right no siyabonga ngithatha uThembi plus nawe point town sabona Thembi yebo sambona ngaba ngisacela ubaba amandla angichazele ekhona amathongo nje alandelelanayo ngathi kusekhaya emakhaya kunomsebenzi ngathi senzele ubaba wami usewashona manje ngathi ngivele ngivuke umoya ngiyaqaqazela qhamuke inyosi eziwu2 usisi wami omncane athi hayi icama kulivumile kusenjalo ngibuye ngibona ngathi ngiyambiza ngifike endaweni egcwele ama celebrity kuthi kusenjalo ngiyibone sengisesontweni ngithi ngiyazama ukubheka iBhayibheli ama pages amhlophe nje awabhalwe lutho izolo ke ngiphupha ngathi ke manje sesingcwaba ubaba wami kanti ngiyazi ukuthi kade washona ngathi ngiyakhala nje sisemngcwabeni wakhe ngisacela ubaba ngichaze chaza ukuthini okay sizogijima nje 1 umama ubalekela izinto zokuthwasa ngezwa into ngishoyo nje bebalekele izinto zokuthwasa nje okuningi kwakhe kuphe umongo wakho uyikona kuleli phupho lokuqala kodwa okuphupha ukuthi uyise uyangcwatshwa kanti kade adlule emhlabeni sekukhona verse abanakalise nomsamo wakhe uyangizwa ngithini uyise uphenduliwe ngesikhathi ephendule sekufuna bona abalungise lento ekuthiwa ukulungiswa kwamanzi amnyama egcekeni ukuze athi meqala elungisa lokhu kwemoya yakhe yena impilo yakhe yazi uyaphambili. All right, siyabonga. We've come to the end of the show. Interesting now, we see on TikTok we have Mlaleli Oti. I never imagined ukuthi kanti Dr. Mnyati uYellow Bone kushuthi ubona ku TikTok. Asibonge ke Dr. Mnyati awusinike your numbers. Umnyati utholakala kaje kwamasho. Kodwa ke utholakala ku 083 468 6173. Noba Mnyati te@gmail.com ngo8 ekseni kuya ku8 ebusuku bakwethu hayi engivakalo kalokho. All right, nasibonga kakhulu ke Dr. Mnyati uthule bona besihlazi amaphupho bambake lolu hlelo i-podcast yakhona ikhona kwi-app yeGagasi mangwaye nje kwi-app uzothola inqobe lama shows wathola as a podcaster. Thanks to you the production team Mr. Kwanda Zungu no Mr. Siphelele Nzuza. Up next to get to Polisa Ikhanda Sithobe Inhliziyo we have Sibulu Shozi standing in for Hazy tonight. Talk to early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha.